ukuba athandazele uxolo, kodwa abalwa noZulu nobukhosi bukaZulu akabahlakaze uNkulunkulu babone umhlaba, banuke emhlabeni, babe nequku lokunuka. Ngoba angaze ngisho ukuthi ngifuna intaba zelinye izwe labanye abantu, angaze ngisho ukuthi ngifuna ukuyophuza emfuleni yabanye abantu, angaze ngicele ukuthi amaZulu ngicela ukuba nginiphathe. Uma ke isimo sinje, hayi, uma ke kuukuthi khona ikhala abayibeke lapho beyibeke khona bafuna ukusihlasela, hayi, angazi kahle. Angazi kahle. Njengoba sengishilo ukuthi uZulu ukhishwa inyumbazana kwabo. Uma beneqiniso ukuthi abakhulumi ngaye lo Zulu lombi la, ngoba yini phela uZulu? NoZulu njengoba mina nguZulu. Uma ngabe kuukuthi abakhulumi ngaye lo Zulu, singajabula, kodwa uma bekhuluma ngalo Zulu sicela ukuthi bayivale namhlanje lencwadi. Uma bekhuluma ngendaba bafuna ukuthatha umhlaba lo wami engiwubhekele nina.